Ibhova Nendidane zikisikaza nempela ngeke kufikwe ezandleni yize ngingajwayeleki kodwa beke kwenzeka yabona ngikhumbula kubhlungu ngoba abasekho bobabili abantu okuyibona akade bezongikhumbuza leyo nto khona ilanga sihamba nebhova khona edrobheni laseGoli khona irank enkulu lapha na edrobheni kuthiwa MTN sekunezitolo kwezakhiwe manje eduze kwakhona kuthiwa sengikhohlwe igama lazo lezi zitolo okay kodwa nje umuntu wazi iGoli uzoyikhumbula khona izitolo eseduze kwase MTN zinegamanyana sengikhohlwe igama la khona ngaleso sikhathi ke kwakuseyibhuqu nje kungakhiwe kwakuba nokuperforma ikakhulukazi uSoncwane wakhe kalapha yana kwakuyindawo nje evulelekile open space ekutheni bakwazi ukuthi beperforme nabaculi bese kuba khona nabantu abathengisayo sekuthi ngelinye ilanga ngoba kwakuthi methina mesipractice ukuthi sipractice ukuthi kuye studio sasebenzisa iradio khona le radio ene speaker sodo kuthiwa iguzo abanye bathi uvo kwakuthi ke sasifelwe iradio sasipractice ngayo bese lethi ibhova ake sijike edolo soyifuna le radio sihambe mase sibuya uyothenga le radio iphethwe ilona ke ibhova ngeboxanyana yakhona ayi kuthi esuka ethi bamba la yabona lokho ukuthi umuntu ukubambisa khona into akayiphuthumayo ngaleso sikhathi mina ngikho awekutheni kwenzakalani Mbukelo Perfect TV yambukele emakhaya sibonga ithuba lenithathile wazohlala nathi la njengoba wazi ukuthi hlezi kuphathele into ezimnandi nangampela ke Perfect TV lo bongelelo shepherd wakhona bahlabisa empembeni isigodi lapha engidabuka khona umfana amanqele nowala nikhalile nithi ngeke kuphelele umlando webhova singamlandanga uSonakali umfana Zondi sibuye nalo ke ipantsula kaJehova sililande sabuya nalo la ku Perfect TV umfana Zondi asikumukele ku Perfect TV sibonga isikhathi sakho osithathile wazoba nathi la Bingelele ababukeli ku Perfect TV obulisa uSonakali wakwaZondi khona le intabeni zasemsinga emabomveni ngiyabonga kakhulu nami ekutheni ngithola ithuba lokuthi ngizovela phambi kwababukeli kwi-podcast enkulu kangaka ethandwayo ayi impela mfethu awutholakala umsebenzi ngapha nangapha akuthine sikuhluphayo abantu abathi ngeke uphathe igama lebhova ungamshiye ngaphandle Sonakali so siyabonga isikhathi sakho ukuthi noma usipitshise siyabona umsebenzi ukhona ezitolo usanda ukhipha kodwa ungatholakala hey kuzima kuyagijinywa phela isikhathi sigcina sisincane kodwa ke okuhle yikho khona lokho ekutheni fale sibe busy ngoba futhi ungasekho busy kusuke sekuyindlala yodwa leyo ngoba phela manje fale kube busy ukuze kwazi ukuthi kuphilwe nami ngibonga kona ukuthi ngilithola ithuba ukuthi ngikwazi ukuzovela phambi kwaba abantu ngibonge nakuwe mfoka amanqele yebo kona sekube nesikhathi esilokho sifunana ukuthi akutholani kahle kodwa hayi sengize ngafika kodwa finally sesikutholile mfethu ubani uSonakali kulo ongamazi kulo oqala izolo umaskandi ngalabafana abancane abasafika endimeni ongakamuzi uSonakali ubani uSonakali igama la kwabo kuthe mayizalwa ifika nje emhlabeni kwathiwa uSifiso wakwaZondi endaweni yasemsinga emabomvini esigodini sasenzala ube esekhuleni ke kwase kuba khona ke lamagama afika ukutheni igama lomtsizwa futhi insizwa ke zaseyimetha ngokuthi uSonakali ngenxa ke nazo ke igama ezazikhona ngaleso sikhathi kwaze kwabe ke noma sengingena kwi-music industry ngena vele sengena ngalelo gama ngoba isikhathi esiningi ku music akujwayelekile ekutheni phela ube negama eli-ID kujwayele leyo nto yenziwa gospel kodwa nje ngapha kumaskanda ayike kufuneka ngathi ungaba negama la khona leyinsizwa uyena kuSonakali lona nakade engamazi ngiyacabanga namhlanje usezomazi uzophuma emazi kakhulu namhlanje ngoba siphethe yena yonke into ngazophuma yazi hayi akukho kuzofihla konke kuzoba sobala ipantsula leli impintshi kaJehova mfethu mningi imculo ikhula ongangena kuyo gospel umbhaqanga why ukhetha umaskandi umaskandi ngukhethe kahle mina
bengazi ukuthi wona wodwa umculo ukuthi imculo ihlukahlukene ngikuthole vele sengiphakathi kwi-music industry mina bengazi ukuthi umculo umaskandi yikho-ke vele ngigcine ngikhetha wona ngoba iyona nto vele kade ngiyazi ngeke ukhethe into ongayazi wanasekhaya kwakhona ekhaya vele mina ngikhumbuli ngibona kukhona enye inhlobo yomculo ethengiwe obhuti noma obaba bengihlezi ngibona nje kuwumaskandi yikho-ke nami ngaze ukuthi nje hayi kusho ukuthi vele into eculwa umaskandi. Okay mfethu siyazi namhlanje kunosonakalo oseyimele oseyibranding esingayi bathi ayiqalanga lapho awusilandise ngokuqala kwakho ukungena ku-music industry. Isuka kude lento ku-music industry ukuqala impela sengithi-ke ngiyasebenza kuwona beku-2003 lapho lekade sisebenza khona nomfaka amaqhawe ayashiyana ibhova likadikadika uquphu lwamanzi angcolile labhuda khona zonke ingulube mhlambe yakeni yafika kuqala umgqumeni umfoka khumalo uyena-ke owangiloya impela ngokuthi engifake uthando lwalento le yomculo. Yebo-ke kutheme siqala 2003 yena ubevele seqalile. Waqala kephi sedila kwibhova wena? Kusho ukuthi mina ngiqale lekade eseqala khona nje ukusungula ngoba umgqumeni ufike wasebenza emaqenjini akade evele khona akade esetshenzwa umalume wakhe uMahawukela. Ewasebenza-ke lapho bebambisene nomuhle khuzwayo kukanina wakhe nabanye-ke abafowethu nosisi ababekhona lapho. Kwase kufika isikhathi-ke lapho ekutheni-ke sekuyashintsha-ke manje kutheni useqala-ke manje umgqumeni amaqembu ayengaze bebikho asezoba segameni lakhe. Yilapho-ke mina le ngitholane khona naye i-album nje yokuqala amalanda amhlophe kwakuyiqembu lamantombazane uyona album yokuqala lapho umgqumeni lesethi khona uyayimela-ke lapho kodwa-ke ngokuthi-ke abantu abaningi vele-ke abanakanga mhlawumbe ngaleso sikhathi i-album ezeyanakeka kangcono noma yanakeka kakhulu amagcokama esasiwenze ngawo 2003 nomfoka Cwensa ethi yothi bhucu kwakushutha yena umgqumeni nomtshengiseni. Yikho ngithi-ke mina lokhu ngaqala lapho-ke kutheni umgqumeni nje seqala ukuyimele seyiphuma kulawa maqembu ngoba angisebenzanga nalawa esasebenza emaqenjini kaMahawukela mina ngiqale kumgqumeni. Kusuka lapho-ke ayikho-ke i-album engizothi mhlambe anginalwazi lwayo kusuka nje lapho-ke hayi kwasuka amaphepha-ke impela kwakuthi hayi akusabhekwe emuva. Ungena kanjani lapha kwibhova ngitholana kanjani umgqumeni? Umgqumeni ukwazana naye siqale mengingaphazami ngithi 2001 kodwa-ke kukuthi ngaleso sikhathi asisebenzanga ngifuna ukuqamba imanga kwakukumazi mina uzotheni kwaba ukuhlala ngandawonye ngaleso sikhathi kwakuthi-ke yena ngaleso sikhathi-ke uwumuntu velene osewenza lo msebenzi weyiginci nami hayi kwathi mengimbona kwakuthi nje ngijabulele kutheni hawu yiyo le ndoda le esenzela lo mculo owawushiwo umalume wakhe ngoba leso sikhathi kwakusekhona ubuhle begubazi amatshitshi amhlophe umlami wami intombi kaMahawukela kwazoba khona abafana bamaHawukela. Ngicabanga ukuthi lawo maqembu ayekade ekhona ngaleso sikhathi ewaqhuba kuyena umholi wakhona. So-ke kutheme mesibonana naye khona endaweni yaseGoli kwaba khona lokho-ke kutheni nje sagcina sijwayelana kodwa ngingasebenzi kodwa nje kwakuthi hayi indoda nje silokho sijwayele nayo kangangoba-ke kutheni noma sekufika isikhathi sokuthi sesiyasebenza kwawumuntu ekutheni abantu abaningi akade sisebenza nabo sekhombe ekutheni sekuyahlukana indlela zokusebenza wathi ndoda ngoba uhlezi ukhona lana uma uthola isikhathi ngoba-ke mina vele ngumuntu ngaleso sikhathi wayesebenzela kamlungu. Ngivuka nje ekuseni ngemsebenzini ngiba ne-payslip njalo futhi ukuphela kwenyanga bese-ke eyasho-ke ekutheni hayi ndoda mhlawumbe uma uthola isikhathi okuze la-ke ubone ekutheni mesipractice sisuke senza kanjani. Hayi nampela kwaqala kanjalo-ke nami-ke ngaba yingxenye yakhona kwakhona iy'nsizwa ngamfica vele nazo lezo nsizwa kwakukhona umtshengiseni kukhona ukhangelani kukhona umjikjelwa kusho ukuthi kwazoba yimi lo wesi-4. Yaqala kanjalo-ke indaba ekutheni-ke hayi
Cha nami ngicine ngibona ekutheni hayi kanti lento iyenze ngoba ngangiyibukela kude ngingakabize ngibe ingxenye yayo lento yomculo. Kwasuka lapho ke yagcina impela isino sekwakhe uthando lo ayikutheni hayi njoba namanje nje ngisekhona ku music. Angifuni sambe kakhulu. Sela iqine kuphumela emaqembini amahawukeni. Ngizwa kuthiwa yazi ikhona ithiyo. Nina seniyiqembu lamgqumeni naniphazamiseka ukhona ukugejagejana makodlalwa zonke lezo zinto. Yebo khona kwakukhona phela intuthu yayishunqa kodwa ke ngeke ngiqamba amanga ngoba ngesikhathi amaqembu lawo kamahawukele sesele nalabo ababesele nawo ngangenalo ulwazi oluningi mhlambe ekutheni kwenzakalani nanokuthi mhlambe kuze kube khona uqhekeko luqhamuke kanjani. Ngangizwa lokho okwaxoxo yena umfowethu lesasinaye ngingakwazi ukuthola isite lalabana futhi ke akukho vele nami engangihalela ukukuthola ngoba kwakuyindaba ikakhulukazi le nto eyithinta ifamily ngoba umgqumeni nomuhle abandawonye lawo bantu bazalo mamsele kubonke. Kwangelule ekutheni ngempela ungagcina u-entertainer ungaboni ngasolinye kwabo kodwa ke futhi angikhumbuli sekuthiwa ngempela sekukhona into eyimbi kangaka ekutheni sengaze kube khona mhlambe nofayo impela ekutheni nomunye kufisela nokufa ngoba kwakuthi noma kwenzeka mhlambe kuthiwa siyaqondana umuhle nayo umgqumeni kwakuba khona lokho kubulisana. Hayi kuthi noma kukhona ke mhlambe ekutheni ke sekukhona ingoma eziphumile kube khona nje ukukhuphuka komoya kodwa futhi kuzothi mase kubonwana hayi uzwe yena umgqumeni eseqala futhi hayi kodwa phela umfowethu lo nomntaka lo. Kwakuyileyo nto ke ingcinambe ezinkulu ziqhamuke nje emva kwalapho ke sekuya ngokuhlukana ngoba phela kwahlukana kaningi. Saya lapho. Saya kuleyo kwangathi kukhulu lokho. Wena ungena kwiBhova udlala yiphi indima lapha? Ngawenzani? Hayi mina kwiBhova ngangena njengomuntu ozoba ingxenye yeqembu ngokuthi stage. Ngoba akukho engangikwazi kahle ngomculo. Ngangingakaze ngibhala ngoma, ngangingakaze ngicula. Yonke into ngafike ngayifunda khona kodwa nje mina ukufika kwami nje eqenjini ngangumuntu ukuthi nayi sosebenza sonke stage. Kwaya ke kwakuthi ke khona kokufundekayo ekutheni hayi nendoda ngendlela eyikhululeke ngayo ekutheni hayi umuntu nomuntu engayiveza leyo ngoma kanayo. Ezesho ukuthi kwesinye isikhathi mhlambe vele ungakazi uyibhala ingoma kuzoba nzima ekutheni mhlambe uzoyisho kanjani amanothi akhona. Ethi ungayixoxa nje indaba ekutheni hayi mina ngicabanga ukuthi nokuthi uzobona yena mhlambe ekutheni iya kanjani ekutheni igcine ingoma. Kwagcina kujwayeleka ke kwagcina sezenzeka ke ingoma kodwa angifuni futhi mina ukuqamba amanga njengabanye abaningi abajwayele ekutheni bethi umgqumeni wayenzelwa bona ingoma zazenziwa ibone ngathi umgqumeni wayengenzi lutho. Yebo zaziba khona ingoma ekutheni ileyo nalo uzokwenza kodwa ke hayi ukuthi mhlambe kuthi wempela nje CD yena umgqumeni akusekho ndawo ngalesi sikhathi wejona mhlambe kuthi ama tracks ebe u14 uzothola ukuthi mhlambe akamgqumeni awu11 kuzoba ile 3 kuphela ke mhlambe siqhamuka kwabanye. Ilokho ke engagcina sekufundeka ke kuhamba ke kwakuthi kwagcina sekufundeka ke futhi na indlela yokucula ke ekutheni mase kuthiwa kuyaperformanya ikakhulukazi kuma live performances. Ingxenye ngiyibambe kakhulu lapho ngangicula ibass indlela yebass. Ilapho ke phela wona kwamanye amaqembu ngoba phela amaqembu ayemaningi lapha ngicabanga ayifika ku7 amaqembu ayasasiwenza ngonyaka. Kwakuba khona ke nalamaqembu mhlambe amancane nakhona thola ngiyacula ke nase studio. Futhi ahlala umgqumeni wayewakhulisa ama-artist. Nawo umuntu uyimele ukuthi mhlawumbe ngoba usho ukuthi wafika uyidance ungagcina uyigida ngoma nawe mhlawumbe wayazi ukuthi nawe egcineni kodimo ekhaya ube nekhaya lakhe eceleni uyimele nawe njengecini. Impela wayenakho lokho ngoba nami ngathi ngiyaqhathanisa nendlela engibuka ngayo uhambe sengilihambile emculweni. Ngicine ngomgqumeni mina umuntu okwazi ukuthi mayesebenza nabantu evule amathuba ekutheni mhlambe eqenjini ngaze kube nabantu abafika mhlambe ngapheka 5 abazolida ngokuhlukahlukana kwamaqembu. Isikhathi esiningi abacula umculo nje ufuna ekutheni hayi mina ngosonakali mina nje ngiyimi engakwazi ukuvula amathuba ewanika abanye. Cha wayewavula phela amathuba ngifuna ukuqamba amanga.
kwakuumuntu okwazi ekutheni ebe nosizo komunye umuntu ngoba futhi kwangekho emqondweni wakhe ekutheni umusebenza naye kusho ukuthi usiyohlezi usebenza naye kuzobe ngunaphakade ngoba kwakuthi noma sekwenzeka izinto ekutheni nani nisazowaphatha wena amaqembu nizohlangana into kanjena kanje okukhomba nje ukuthi wayeumuntu ofiselana ekutheni engathi nawe ungaya phambili ngendlela mhlambe ozosebenza ngayo. Sike sahlala neteneshe la. Nyambosa. Nyambosa omkhulu. Into esiqaphele ngumgqumeni ngaze ngamtshela ukuthi ikhona lento ibikuye ngaphakathi uma umqhathanisa estudio nomgqumeni ongaphandle estudio. Estudio uficene into uCD. Kodwa ngaphandle uthi umuntu oyinamahloni amahloni ephansi ngalendlela. Yabona imfoka amanqele kulolo daba ikakhulu ngiqale kulolu amahloni. Abantu abaningi namanje khona abakholelwa yilokho kanti akulona iqiniso. Kodwa ke vele ke angazi kwadala kanjani emhlabeni into eyamanga iyahlala emqondweni nomuntu okudlula lento eyiqiniso. Namanje abantu abaningi bazothi umgqumeni wayeqhenya umuntu uzombulisa ekhuphula iwindi. Yebo bengasho ke bona indlela umuntu unendlela akabona ngakho kodwa mina engikwazi ukuyiqiniso nokumsula endabeni kamgqumeni wayenamahloni kangangoba vele omunye umuntu uyahluleka ukuhlukanisa umuntu onamahloni nomuntu oyiqhenyayo nomuntu odelelayo. Manje nakumgqumeni wabanalelo bhadi ekutheni abaningi bebone engathi yeside lokudelela ukuthi kodwa base beqhathanisa nento akasuke eseyicule lapha estudio kanti bekhohle ukuthi lapha estudio nakhona kwangena umuntu odelela umphakathi wayesuke enabantu bakhe ekutheni ulwa nobani noma uqhudelana nobani. Into eyikhona umgqumeni namahloni hayi kuyiqhenya hayi makhulu kakhulu ngempela amahloni ngoba kwakuncane ekutheni noma nikhuluma naye ebe umuntu ophakamisa ikhanda ekutheni nibukane. Angiphathi ke khona esenama-dreads ayesemsizile kamadread wayevele wathi nje ehlebisweni ama-dreads hayi kube sekuphelile kusekucasheleke yena. Uyabona kuselapho yazi ufakazela unyambose lapho. Uthi naye nje umgqumeni ngisho uma bekhuluma wayehlezi nje ebhekisa ikhanda phansi kanje. Hayi impela iqiniso. Uthi nje umfana wayehloniphela loyana. iCD nje obusho ukuthi estudio nakhona ayidala phela lowo muntu loyo. Hayi impela i-reality life yakhe noma usumbeka sethi usengapha estudio kwakuyizinto ezihlukene ngoba nakhona estudio kwakuthi mesezokwenza lemkhuba yakhe mhlambe ekutheni ke sekukhona umlilo akawukhafula ubhekisa khona wayiba nakhe ekutheni mhlambe abanye abaphume. Kushuthi kwayena wayeba na amahloni ekutheni ezokhuluma lezi zinto lezi ebe nakhe ekutheni abanye abaphuma mhlambe ezothi akusala oyedwa noma mhlambe ethi akusala ababili futhi bazokhethwa yena ekutheni akusala usibani nosibani. Isikhathi esiningi ke wayesuke efuna lawo bantu akade enabo ngesikhathi kupractice kwakuthi kiwe studio sesiyazi ekutheni kunento ekanje okufanele iyoshiwo ukuthi labo mhlamba ababili azobakhetha ekutheni abasale abantu akafuna ekutheni mhlamba bemkhumbuze ekutheni konje leya ndawo bekuzomiswa kanjani. Wayiba namahloni phela isikhathi esiningi kodwa mase kufanele kufakwe ibongo ukuthi vele ke iqiniso liyashoda kubafowethu kodwa bazokhumbula esasihlezi siba nabo estudio ekutheni kwakuthi mase kufanele kufakwe ibongo kwakuba nakho ukusefeka ekutheni hayi noma mhlawumbe kuzothiwa hayi abanye abahambe yothenga ukudla kube nendlela kodwa nje ukubaqhelisa noma engasasho ukuthi ayingenixosha manje kodwa nje kufanele bona begcine bephungile abantu. Shuthi vele wena uDSD ichaka sala be. Hayi kwake kwenzeke khona phela kanjalo. Imina vele amadoda kwakujwayele kanjalo futhi ke inkulumo nje ngiyajabula ekutheni zitholekale ithuba lazo ukuthi noma singasaphelele kodwa usekhona umuntu njengokhangelani okuzothi uma ukuthi ngikhuluma iphutha esho ekutheni wendoda usukuthathaphi lokho akufani ukukhuluma into ukuthi akusekho umuntu ampela ofakazi waleyo nto ngoba usungakhuluma noma yini. Uyabona nje njengamanje ngiyajabula kakhulu ekutheni sithole lolu hlelo ukuthi usekhona ukhangelani. Yebo umgqumeni nomjikjelwa basekho kuyibona abantu engazi ekutheni saqala siwu4 endabeni mhlawumbe ukuthi nje bekuthiwa siyongena estage emva ukuthi ke sesihlukane nelinye ibandla yasasikade sinalo kodwa nje sasala saba u4. Futhi khona DSD no netenesha ya international ikhona kodwa international sasingabi nayo stage kodwa nje nayo yayikhona iba umuntu ofika mhlambe noma kuthiwa siya rehearsa efike ke
nanokuthi wayethe ukuhlala ngaphandle kwedolobha laseGoli thina izinto eningi sazizela phakathi edolobheni kwakumuntu kodwa yena wayengaswelakala ngoba wayengalini mhlambe ekutheni yozobe off wayeqhamuke kwesikhathi mhlambe uthola ukuthi ushayise emsebenzini lapho ngo2 mhlambe ngo-past 3 to 4 sesibona 9 esikhona kodwa nje abantu esasikade bekuthiwa noma sijimela ukuthi siyogida noma senzani kwakuba umgqumeni uSonakali ukhangelani Mjikjelwa bafika ke nabanye emva kwalapho thina wabe sinuyithatha eqayeni sikhuphuke nayo manje khona indidane la bakhona indidane nje encane saba nayo indidane saba naye umphondi saba nonje encane amadoda esasikanye nawo lawo aphuma kanjani enzani lapho sephunjwa ayikokuhlanganiseni into lapha yabona ukuphuma kwazo lezo insizwe ngiyajabula futhi ngoba na society lazo usaphila nje encane impela ngiyafisa nje ukuthena ibuke lento naye uyifakazela ngiyazi ke vele wena uzoza naye uzohleka la ekhona ngoba uyalazi naye iqiniso ukuphuma kwalezi yansizwa ziphuma babehlala ngandawonye bona bobathathu nje basila eThekwini mhlambe thina sihleli la edrobheni mhlambe bona bahleli eMorningside kwakuyinto kanjalo ekutheni bona nje vele bawumakhelwane lebehleli khona okay ke bese kufike isikhathi lapho khona ethi umfoka Gcwensa kuneyinkinga nyana enginazo kube ngathi inkinga zomndeni manje ngizoye ngithi ukuhoxa kancane emsebenzini ngingatholakali thili kuze kusolveke lezi inkinga lezi okay ke ukuthi ke vele indaba eunderstandekayo leyo futhi akekho umuntu ongabi nazo inkinga ke eswelakale ke umtshengiseni phakathi kwethu ukuthi ngayo umuntu osolva lezo inkinga and okunye ngalesa sikhathi yebo abekhona amafoni kodwa bengalula ukufona ngaleso sikhathi kwakuze kulinda u8 ebusuku ukuthi ifoni i-charger kangcono after 8 kukunje akukho ukuxhumana okungako noma kuthiwa usolva lezo inkinga kodwa akuyena umuntu mhlambe kutheni kuyafonelana ekutheni sekunjani kuthi ke methu usolva lezo inkinga bese umfoka Ntombela nomfoka Ngubane unje encane nomphondi nabo kuba abantu abanyamalalayo kodwa ke kube ngathi ke mhlambe ngoba isikhathi esiningi thina sasireheza kuze kube sebusuku kube ngathi ke mhlambe ingoba phela sebeyashota esibaleni sabo kade mebewokha beya lapho lebehlala khona sekusebusuku mhlambe hayi bazobuya nabo bese kubuye uNdimane ithuli indaba yakhona kuze kube soqabuka thina sekuphuma iCD icassette kwakuyicassette lesa sikhathi kuthi masithi sithi silule inyawo khona nje edrobheni eGoli sizwe kudlala ingoma lana kulo muntu othengisayo ngoba yayikumuntu yayingekho shop sime thina eduze kwalo muntu othengisayo waba nobawe sihamba nomgqumeni umgqumeni ke vele kwakukhona ekutheni sibe naye kaninganyana ngoba thina sasihlala edrobheni sobabili ukhangelani ehlala kwelinye lamalokishi khona eGoli kodwa naye wabuya futhi wezedrobheni kodwa leso sikhathi wayehlala kwelinye lamalokishi noMjikjelwa futhi naye engaphandle kwedolobha kwelinye lamalokishi wena uhlezi thina sasiba sedrobheni sonke ke yebo kodwa nje hayi kuhlambi mina ngangispecial nomgqumeni kodwa nje kwakuyilokho kutheni thina ngokuhlala sisondelene kangcono okay bese sithi hayi sithola khona ingoma edlalayo la kulo muntu lothengisa ama cassette hayi sime sithi ukulalela hayi sizwe lengoma hayi yanalo shunwa ngakuthina manje simbuze lo muntu obani abadlala la ethi hayi ekhomba ukuthi naye akajwayele ethathi ngibone ethatha icover ethi hayi amageza amahle hayi nathi siyicelele icover mithi siyabona nazi lezi insizwa zontathu nazi lezi insizwa hayi gcineke manje sesiyithenga ke le cassette ekutheni sesifuna ukulalela kahle phela ngoba sesibonile ukuthi ayiwo la madoda enyewe kade ethe iyolungisa inkinga hayi sifike endlini silalele hayi cha sithole impela ekutheni hayi amadoda haya asebenzile ngendlela asebenze ngayo kube yilapho ke manje leqala khona ke ekutheni kube noqhekeko olungabanga luhle olungahlelwanga
kushuthi nje ngizothi kwaba nokushana emva kwendlebe bengasebenzisa mhlambe leyo language. Okay, sorry ukukhululeni. Iyiphi lo CD yamageza? Kwakuyokuqala isihloko sasithi ukhona uShem. Ukhona uShem. Ayigadli nibuyise ngala lo CD. Hayi cha mfethu ngaleso sikhathi ayingagali. Engagali. Kwakuyingoma nje. Into eyayikhona kwakukhona izingoma ezinye zayingoma esasikade siyipractice nayo igenge ukuthi Kwathi ingoma iqalakala bona. Ukuthi kwakukhona ezinye izingoma lapho esasikade siyipractice nayo igenge ukuthi sizosebenza emaqenjini vele ukuthi kwakunohlelo lokuthi kufanele recording. Zazi ikhona ke nazo ngapha kodwa mhlambe nje ngokuthi hey wena ukwasha kwacima wenzani hayi angikukhumbuli mawukuthi kwakukhona seyikhohliwe kodwa ngikukhumbuli. Ithini reaction la kwiPop hayi kube nento ukuthelo ke phela manje kutheni sekukhona ukudojana phakathi manje ngoba phela lensizwa le umholi waleli yaqembu yona ibibike ngathi khona inkinga kanti kushuthi iya recorder bebe recorder abafowethu waphela ngeke kuphume isidinga ingarekhodwanga kushuthi nje bona bebesihamba e-studio endlela kade besihamba ngazo impela. Ayi yaqala lapho ke into ukuthela ekutheni kugcineke ukuthi mase kuphuma umsebenzi walandela lapho mengaphosisithi kwakuwamagcoka abo ayithi sawubona umuntu ophethe isibhamu ilapho ke kwaqhamuka khona ke le yangakwethu kwayona ke sithi libaleke neBhova ithwasa lami labuyela kwela kubuka amajozi emngeni isigodi ingoba leyo nkulumo eyisebenza ngokuthi akavalelisanga umfowethu isenzo sakhe kube ukubaleka akikho kwagcina sekusebenza lawo magama akhe shuthi ke yaqaleka lapho ke lempi ngoba naye akabange sathula ke naye wabuyisa ke inkulumo. Awudofela lawo ngenza njalo. Aphinda ngahlangana emva kwalapho ukuthi mhlawumbe ubuzakala ukuthi awumadoda kwenzeke njani. Ingaka emva kwenje kweCD yabo yokuqala ondimani. Akubange ngisahlangana kwanje mekuphumele leyo CD kwakuthi ngempela omunye nomunye usedonsa ubheka le kwangasekho kuhlangana ngaphandle kokuthi ke kwasekuhlanganwa ngoba nemicimbi ayingeminingi ngaleso sikhathi. Kwasekuthuka nje kuhlanganwa ke kodwa nje mekhanjwa ngaleyo ndlela okuhanjwa ngayo kodwa akubangabikho mhlawumbe uhlelo ukuthi ake kuhlale phansi kuzwakala ekutheni mhlawumbe konaka lepho kuhlala phansi kwaba khona kwase kuba khona ngokuthi kuhlelwa abaphathi bokhozi obhodloza sebezama bona ukukhuza ingxabano kodwa mhlawumbe ukuthi umgqumeni nomtshengiseni ekutheni ake kuhlalwe phansi mhlawumbe nathi ke nonje incane bokuyona bebesebenza nomtshengiseni hayi akubangabikho. Okay mfethu yaqala ke lempilo nayo eyaphathi weBhova na Nendidane siyazi ukuthi ayiyena impi yabankulu kakhulu kumaskandi ukuze ngenelelo obaba ubhodloza nje akukhombisa khona lokho. Siyakhumbula ngoba ngithi impi enkulu amaskandi abanye abantu kwakunzima impela nasemcimbini makuhlangenwe ke abanye abantu baba understand ukuthi noma engahlangana umgqumeni nomtshengiseni kanje ngeke bela just lokho omncweke engomeni kodwa abalandeli kangafika kanjalo abanye kwakuliwa impela kanjani mano perform ngikhuluma kahle impela nomuntu ayekhona na kwakuliwa mfethu kubhlungu ngoba khona abasula imphefumulo ngayo le yampi leyana ababalandeli bakhona phela engibaziyo abagcina beswelakele kanti ke futhi ayingapheleli kubalandeli kuphela ukuthi ngalesa sikhathi into ibingasheshi ukusabalala noma ukutrenda ngalendlela osebenza ngayo izinto njengamanje bekwenzeka into ukuthi noma yenzekile kodwa uthola ukuthi mhlambe iyaziwa abantu ababili abathathu ingasabalali ngoba bekungandile lokushutha osekukhona bekwenzeka ke kutheni iBhova Nendidane zikisikaza nempela ngeke kufikwe ezandleni yize ngajwayeleki kodwa beke kwenzeka yabona ngikhumbula kubhlungu ngoba abasekho bobabili abantu okuyibona akade bezongikhumbuza leyo nto khona ilanga sihamba neBhova khona edrobheni laseGoli khona irank enkulu lapha na edrobheni kuthiwa MTN sekunezitolo kwezakhiwe manje eduze kwakhona kuthiwa sengikhohlwe igama lazo lezi izitolo okay kodwa nje umuntu wazi iGoli uzoyikhumbula khona izitolo eseduze kwase MTN zinegamanyana sengikhohlwe igama la khona ngaleso sikhathi ke kwakuseyibhuqu nje
kungakhiwa kwakuba nokuperforma ikakhulukazi uSongcwane wakheka lapha yana kwakuyindawo nje evulelekile open space ekutheni bakwazi ukuthi beperforme nabaculi bese kuba khona nabantu abathengisayo sekuthi ngelinye ilanga ngoba kwakuthi methina mesipractice ukuthi sipractice ukuthi kuye studio sasebenzisa iradio khona le radio ene speaker sodwa kuthiwa iguzo abanye bathi uvongo kwakuthi ke sasifelwe iradio sasipractice ngayo bese lethi Ibhova ake sijike edolo soyifuna le radio sihambe mase sibuya uyothenga le radio iphethwe ilona ke Ibhova ngeboxanyana yakhona ayi kuthi esuka ethi bamba la yabona lokho ukuthi umuntu ukubambisa khona akayiphuthumayo ngaleso sikhathi mina ngikho awekutheni kwenzakalani kuthi mengiyibamba le radio ayi ngimbona umuntu mengithi ngilandelisa amehlo ekutheni ugijima uya ngakuphi hawo nayi Nendidane noMphondi nabo bayahamba ekhona edrobheni libe Ibhova libe selivuka kuyona ke Nendidane ukuthi vele kwase kukhona impela lapho ukushukuselana ngamazwi ngokwama CD ayi bese ukuthi ke sekufale manje kutheni kuliwe hayi kwafanele kutheni nami ngibambe lo wami noMphondi ebambo wakhe Bukeli sixolele ngalokho ukukhatheka nje okuncane uyazi mosebenza ngabelungu izinto ifuna yonke into iqonda sigcine lapha khona Ibhova iqonda ngo Nendidane walamula uMphondi ngapha walamula noSonakali ebese lapho ke kutheni le nto hayi ukuthi mhlambe yayigcina iqhatha abalandeli kuphela ekutheni mhlambe abanikazi bendaba bona mebebonana kuba kuhle kube mnandi cha yayinkulu phela impi kwakuliwa ukuthi ke njengoba ngeke ngasho ekutheni ngenhlahla ngaleso sikhathi izinto zazingasheshi ukutrenda ngalolu hlobo ngoba kwakusemini kuphakathi kwabantu kugcwele impela ukube kwase kuyilesikhathi samanje ababeyokhipha amafoni abantu beshuthe bevideolize befake ku social media yonke into besobala kungekhona ke lapho kuphela khona omunye umcimbi futhi awusolundi ngisazi ngokunyaka lapha nakhona kwagcina ngemnandi emcimbini kwagcina sengingena kubhuduzelwe stage kwaqhuma induku kwanje yakwajahwana uba wase stage nina ngoba uNdidane kwakuyithile stage wenzani Nendidane yabuya ifuna ukungena nayo isidlalile ayisedlali angisekho sure kodwa nje futhi kwakuyilokho vele kutheni manje into engiyaziyo ngomfuka Gcweza wayegude la ekutheni ufuna into ezokwenza ekutheni abantu bekhuluma wayenayo le nto ekutheni kungagcini kuthuleka nje ngoba le nto uyiqhubele noma lingasekho kwiBhova kuyonamba ngenkulu yakhe ngiyakhumbula into ke wayenza nakusomnandi usomnandi eshuthi iDVD lapha eGoli wafuna vele ekutheni ezodlula la kushuthwa khona yabona ifuna vele ekutheni nje kunyakaze yikho nje wazigcina seyibiza ngophazamisa imicimbi yamanye amadoda obusho ukuthi ayikaphakalanga kubalandeli nina vele nakini vele kwakungimnandi vele iqalile ziyakhala kwakushubile impela kwakungekho mhlambe ngiye ngizwa abanye bethi hayi le nto kwakuyi strategy sokuthi kufunakala ibusiness noma kufunakala hayi kwakuxatshenwe lapha ayihlalwanga phansi yahlelo hayi ayihlalwanga phansi yahlelo kwakungezwana kangangoba nathi thina singewona kamaliti kodwa esisebenza nalabantu hayi nami ngangenasikhathi unje ncane ekutheni unje ncane wani wena leyo ayanya nje mokukhona nabadoda la ngoba kwakuthi noma kwenzeka methiwa sihlangana ke sodwa yize kwangajwayeleki kodwa lapha lebabehlala ngakhona onje ncane leso sikhathi khona amagenge sasiwajwayele amagenge ngasemakhaya uthola mhlawumbe iweekend asikho busy ngalutho umuntu esasijwayele ukuhamba naye lapho ukhangelana mekuthiwa kwenzekile mhlawumbe sesiyaqondana ubone ukuthi naye vele siyanyanyana kodwa ngaleso sikhathi akekho umgqumeni akekho umtshengiseni kodwa ithina sodwa siyanyanyana nje asifunani umntalapho phomo mayobhala awufaki lutho nina noma libhalela lokho nje Ibhova hayi ukuningi lalibhalela lodwa kodwa kwake kwenzeke kube khona lapho nalapho ngoba izinto eziningi vele sasizenza sonke noma eveze ekutheni imntalapho eminingi kahle kahle eqhamuka engomeni ekutheni usekhiphile umtshengiseni uthe sekufanele kuphendule leyo nkulumo mhlambe ke uzoqhamuka mhlambe Mjikjelwa naye esho ekutheni hayi yabona lapha nalo njengoba ethi hayi kufanele mesibuya sithi
nami mhlambe lokho hayi la kufanele sithi kwakuba yilokho nje kutheni kodwa okuningi kwaqhamuka kuyena. Hey. Manje lokhu womusic umuntu uyacula letha kuye. Ngithi khona bathi babhala uIbhova. Njengoba usho ukuthi bambalwa abantu babe contribute futhi ayingayithathe zonke. Yeah. Kwenze kuba mhlawumbe beke ibekwe. Wayelivula lelo thuba ukuthi mfethu phethene esandleni. Lalikhona lelo thuba. Lalikhona lelo thuba. Kwesinye isikhathi ke kube khona ingoma mhlambe ekutheni mhlambe isikhona leader ekutheni izothini kodwa mhlambe uthola ukuthi ama backing abahlangani kahle. Uzosho lapha ekutheni hayi le ngoma nje imi kanjena umuntu nomuntu akaveze ekutheni owakho umbono noma umcabango wakhe ungathini. Kwesikhathi mhlambe uthola ukuthi inayi lead ine backing kodwa mhlambe ayigcwele ngalendlela leyo ukuthi uyayizwa ukuthi naye ayiqinile kahle kube nalokho ekutheni hayi le ngoma akufanele iye kubantu kanje. Kokuba khona ke lokho kwesikhathi futhi mhlambe ukuveza lokho kuvezayo kube right kodwa mhlambe usubuya ngakusasa senzo rehearse futhi uthola ukuthi hayi useficwe okunye yena nawe uzothi mase kusho ukuze ukuthi sekumnandi kakhulu ke lo noma wena umtshele ngalendlela nawe umtshela ngefeeling onayo kuzothi yena mase ekucula eyukuze ukuthi ngathi akusekona ke lokho ukucatsha kuyimina wayena leso siphiwo nje lo yamuntu yebo kwakusetshenziswana kodwa hayi mina ngiphika abafowethu abasuqamba manje kube ngathi yonke into umgqumeni wayenzelwa yithini cha thina sasiyingxenye yokusebenza kodwa nje yena njengekhanda futhi wayesebenzisa lokho kutheni kuyikhanda lomsebenzi okuningi vele kwaqhamuka kuyena njenge leader yethu. Sabonga ikho ke mhlambe khona ingoma nje khona ephumile lapha kusonakala ethi Ibhova kodwa lapha le ikhuluma khona ke bese ithi okungixakayo bakukhuluma kabi okungixakayo baphika ubuqhawe bakho konke okuhle sekungabo awuqinisele ukuthi nje ayibonge ngoba vele manje wonke umuntu othwaza umgqumeni ufuna engathi lo liyadumula kaMgqumeni lingabekwa kuyena ekutheni hayi konke ngingami umgqumeni wayengeyilutho kwakuyimi cha asuqambana manga umgqumeni noma bekuthiwa thina sasingekho wayengawusebenza umsebenzi wakho be perfect kwathi noma sekuxaka inkinga ngokucozuka kwegenge khona amagama akawasho namanje ngakhohlwa wathi ukube kumaskandi kufana na kwaito bekuseyikwaito lesa sikhathi into akade igqamile wathi kube kufana na kwaito nabe ngivele ngiyisebenzele ngedwa ngazi ukuthi stage ngingena ngedwa noma ngithola umuthi ozokwenza ukuthi umuntu osibuka sise stage ebone ngathi sibaningi sigcwele stage ecike kanjalo ngakho lokho ekutheni ukuthi umuntu ukuthi nithi sathi niyaphilelana umuntu oseyiphuma kanje ngendlela yakhe akuphume mapha amagenge layo mongakuphendula kodwa ukuthi hayi kwakuphume yona le 3 lena ngoba iyashiya esikhulu isikhala ukuphuma kwabantu abathathu kanye kanye ngoba phela futhi kwangebona bobathathu ngqo ukuthi bona simenshina bona ngoba bona abantu abagcina futhi bevele emsebenzini ababewenza kodwa kokukhona nabanye yize kwabesifazana ngoba ngaleso sikhathi sasinamaqembu futhi amantombazana baphuma nabanye besifazane nje impela kwaba nesikhala eqenjini ngoba njengoba ngisho ekutheni ngaleso sikhathi sasala sawu4 abantu bestage kukhangelana kuyimi komjikjelwa kumgqumeni akusuze kufuna kuqalwe phansi kwafanele ekutheni iqalwe phansi yonke into ngaleso sikhathi sasiyiband siphelele sihamba nje ngoba ngaleso sikhathi ke yayingekho imicimbi kangako ekhokhayo kwakuyilokho impela ekutheni siya promote sihambe siyogida kuphi siyiband nje ukuthi siphelele manje mase kuphuma ke abantu abaphuma babe baningi kunalabo abasalile selapho mfethu enzeka kanjani le oshuni mfethu abakwethu banoshuni amagcokama noshuni umgqumeni unoshuni kanjalo wayenza kanjani mfethu leya ngicabanga ukuthi mfethu isiphiwo kuzoqala lapha ekutheni kube isiphiwo ngoba lento yokucula ngeke uyenze uma ukuthi isiphiwo asikho noma uthando alukho ngoba lento ifuna isiphiwo nothando kuhambelana leyo shuna abaningi ukuhlukana koshuna abaningi wayivele kuyinhloso yakhe ke le ekutheni akafuni ngoba kangangoba noma kwakusemesixoxa ekutheni mengathiwa ngelinye ilanga khona iqembu mhlambe elilidwa Sonakali akufanele kube lelo qembu lezinto efana mhlambe neyaba kwethu sasikholelwa vele ekutheni izinto kufanele ihlukane lento icaca ekutheni le iyiyo kangoba namanje ungathi uyalalisisa kahle
abantu abaningi abasebenza neBhova banoshuni baba bathe abahlukene asikhonzile thina ukuthi sifuna ukulingisa lona iBhova ngoba lokho noma ngingasho ukuthi kunzima ngaleyo ndlela hayi vele kunzima kodwa abanye babheda kuya khona behluleke nathi ngabe sibheda siya khona ukube ayitshalwanga leyo nto kuthina ekutheni kubaleke ngane ekutheni ube wena uyimele entweni yakho leyana ke oshuni into yokuqala yayifika besesiginqini oshuni kulula ukubahlukanisa uma ukuthi uyayidlalela wena esiginqa bazoba nzima ukubahlukanisa uma ukuthi uyathumela ngoba khona le feeling wena usukuyizwa ongeke ukwazi ukuyenza uma ukuthi awuyishayela isiginqa yena kumgqumene kwaye oshuni babeqala ukuhlukana esiginqini ke ekutheni hayi isiginqi mhlawumbe ukubone la emphinini waso khona insimbanyana ezincane kuhluka lapho ke lento khona lento okuthiwa i-bridge kutheni uthola ukuthi abakwethu kufanele libuye lithi ukuzala ngoba kufanele bebe phezulu kanjalo namagcokama bese kuzoba umgqumene lo wakamuva bese ucula ephansi i-bridge ke leliya mama le phambili kutheni ke vele lapho hayi sekurelaxiwe kahle kahle ukuhlukana nje koshuni oqala isiginqini nanokuthi anganama album ayiphuma ngeyikhathe engafani kufanele kwazi ukutheni okay mekuyiphasika kuzoba ne-album ekanje kanjalo kwakulula ukutheni kuhlukaniseke uselapho kuye khona insizwa la ehlaziyayo umaskandi la o-TikTok isiqiniseko nje abafethu ukethi ngiyomlalela kakhulu ukethi inkinga lo maskandi bamanje abawuphili umaskandi abawuphili bawuthanda lokho nothanda lento lesixoxa la sikhulumela abanye nje sesivela umuntu kumapiano ezegcwele umaskandi efike futhi engawuphili uyazi ukuthi usonakala unabalandeli usonakala usenemali awusayiphili le nto yabona umaskandi awukho kubo iqiniso lelo yabona ngizolinganisa ngomgqumeni ngoba vele mina kumaskandi umuntu engimaze kangcono umgqumeni okudlula bonke yabona ukuphila umaskandi kuyafuneka yazi sasiba sincane isikhathi mhlambe ake ngithi usuku njengoba luna 24 hours mhlambe kwakuba u6 hours kuphela into okuthiwa ayixhumene nomaskandi eyenzakalayo lo 18 hours mhlambe u3 hours okulala kuzoba u15 hours ukuthi nje kumayelana nomaskandi noma ngingasho ekutheni mhlambe isikhathi esisemthethweni ekutheni siyasireheza sonke lesikhathi kuzo mhlambe thina sesihambile uthola mhlambe sihlukana ngo10 ebusuku uzothola ukuthi yena umgqumeni mhlambe yena ozelale ngo3 ekseni usesele manje useyihlupha ngoba nalento yesiginci umgqumeni ukukhola ekutheni isiginci wakhona ukuzidlala sekuphuthuma kwangekho umuntu omhlalele phansi ekutheni dlala kanje wayena lokho kuyihlupha yena ekutheni ufuna ukuyikhalisa lento akafuni ukukhaliselwa ngesikhathi ke sebehlukana nabantu babekade besikhalisa ngoba amaqembu namahawela sasingakhaliswa uyena kodwa kuthe meseqala wakhe amaqembu wayikhalisela ngakho njalo kuyihlupha ekutheni njengoba lo muntu into yomculo wayeyiphila akufani nathi manje thina mhlambe uzucabanga ngonyaka njengoba ngikhipha ialbum nje mhlambe ngize ngicabanga ngonyaka ozakutheni sekufanele ngibuyele e-studio kanti lento umculo ifuna ekutheni ngathi ngayinto kuwena usuku nosuku sorry usekuphululimi uselapho nanokuthi ungawakhipha kanjani ama-CD amangaka ungawuphili umaskandi ngeke uyabo ngeke wapha funa uhlezi ucabanga ukuthi kwenzana hayi lo muntu wayenesiphiwo esisimanga yabona engicabanga ukuthi khona ingoma okwakuthi mase yisala sekufanele kuhlungwe ingoma ezosebenza nengeke isebenze kwesikhathi phela kuzoke kuphuka inhliziyo manje ubone ukutheni kwazona lezi ezisala ngoba nazo zi right ngokwazo nje ubothi isala ngoba sekufuna le number ngoba phela manje kwi-CD kufanele mhlawumbe ingoma zibe u12 ngeke zifakwe zonke ziwu28 sekufanele kube khona lezi ezizosala ke manje uthola ukuthi wena kulezi ezisala ezikhona na kodwa ubona ukuthi ile ngoma kodwa ukuthi ngaleso sikhathi ke sasebenza ngentando eningi ekutheni njengoba siwu4 kufanele kuvotwe noqondana wayeba khona mase kufanele kuvotelwe ingoma ekutheni kufanele kuvotelwe ukuthi iziphi ingoma ezisebenza iziphi ezisala kufanele kuwine 3 kufanele kube ne3 le kuyona ezowina ke lapho hayi wethu ilakhulu iqembu laqhubeka iBhova baningi abantu befika eqembini behamba kwaba kanjani
iqhalaka lashiyekana iqhalaka ngoba phela iqhalaka ubusho ilona eniqale nalo amaqembu kaMgqumeni nakhuphuka kanjalo and sakhumbula ukuphuma kwalo khona nalo engathi kade baleni kubi ngoba abasekho bobabili emhlabeni kodwa mhlambe ngizobeka mina okulula okungeke kube bikho deep ngaleyo ndlela ngoba khona izinto vele okuzothi muya ngokungena kuzona bese ifuna ubufakazi nokuthi mina ngokwazi kwami ngeqiniso nje limsulo uMgqumeni wafika wavula ithuba lokuthi nombani eqenjini ofuna ukwenza wakho umsebenzi uzolekelelwa e-record lo msebenzi kodwa umsebenzi wakhona awungafaniseki nanowodwa kulesinawo la ekhaya kube istyle noma ushuni omusha okay ke kumele uvulele lelo thuba khona odadewethu lapha nabesasinabo ababesebenza kula maqembu ngishilo ukuthi kwakunamalanda amhlophe imizwilile amagugu ngiyakhumbula nabo laba besifazane bakhomba nabo ekutheni khona abafuna ukwenza hayi bese kuzothi ngapha kuthina abesilisa kube ichala elikhomba nalo ekutheni hayi lelo thuba impela liyalichallenge lelo thuba ekutheni ifuna nayo ukwenza umsebenzi okay ke bese kufanele ekutheni bezeke nezinto zabo ekutheni kulalelwe ekutheni mhlambe imi kanjani into abafuna ukuyenza hayi umfoka ngubane angikhumbuli eqhamuka nayo into eyibeka obala ekutheni nakho mina le ngikhona kusho kwaba nalokho ngingaveli ithuba noma ungatholakala isikhathi ukuthi mhlambe ekuveza obala akafuna ukwenza eqhubeke kodwa impela ukuthi umuntu yena ohlanganisayo ingoma zakhe kuthi mase ihlangene ngalendlela yena ayisho ngayo ekutheni usengangena nominini estudio engibizele eceleni ekutheni ufisa ekutheni ngizomlalela mebe practice oba ba practice le dube nalomuntu wayemshayela isiginci sengilibele igama la kodwa nje khona umuntu wayemshayela isiginci ngangingamaze emculweni lo muntu kusho ukuthi umuntu wayezidlala nje wayengayidlalele nalapha cha wayengayidlalele bese sakhusuka ekutheni kufanele ngiye lapha endlini lakhe la ekade ehlala khona eSoweto ngiyolalela ke lokhu practice akwabo hayi nampela ngihamba hayi ngifike ke nampela hayi cha ngoba babengakaqali baqala sengikhona kwakuthi lo muntu wesiginci uyena okungathi akatholakali ngoba ngiyakhumbula kwakuyinsizwa nje futhi esithi ukukhula ngoba ngathi yayithintela naseyiphuzo ngoba ngikhumbula lo icala ithi yabona akusebenza nomuntu otshwana hayi itholakale ke lensizwa hayi benze into yabo nami ngikhona hayi ngizizwe ke ingoma zabo yebo kuyingoma mesa practice endlini akufani noma studio ngesikhathi be practice azinesiginci kuphela azinayo enye instrument ngizwe kodwa nginganeliseki ngokuthi ngiyaziqala lezi ngoma zitsha kimi futhi ayiphelele nendlela ababareheza ngayo uyabona ufike elide Mjikjelwa abekho abavumayo kufanele futhi mase eyivaleke ingoma ekutheni hayi ke mase sivuma ke suthi uyabona kwakunalokho nje lokho kudelay okay hayi ngizizwe hayi cha ngineliseke ke ekutheni okay hayi ngempela kushuthi usenakho ukuthi uyawenza lo msebenzi igenge ngiyajabula ukukhangelana ukhona uyaphila ukhangelane noMgqumeni abayikholwa kahle hle indaba yokuthi ichala khona umsebenzi elwenzayo noqondani ngicabanga ukuthi wayengakholwa kahle mina mengibuye lapha na sengiyitholile lento le ayi ngiconfirm kulamadoda ekutheni hayi impela ngiyile hayi le ndoda ibingibizi la uyasebenza ngithi kwaku 2007 mengaphazama ngaloyo nyaka lo sasithi abakwethu asizobakhipha ngana abakwethu kwakushutha mina nale chala nomfo ngubani somntwana ayi kube indaba yokuthi ke manje nakho ichala hali yaqhubeka ngale liyasebenza ngapha besithi abakwethu asizobakhipha kuloyo nyaka hayi bese kwakhiwa indlela masishane ekuthena abakwethu abaphuma insuku zaseyihambile iphasika la selikhomba ukuba seduze kakhulu uqondani ukhona naye sasinaye kuleyo meeting ekuthena abakwethu abaphumeleni nabakwethu ngoba makuthi abakwethu abaphumi ngapha icala liyakhipha kuzoba ukuthi phela manje kushuthi abakwethu abaphumanga ngoba
Wavinje uhambe nje. Kuhamba icala kusho ukuthi ke phela akusasele lutho ke lapho. Sibakhipha kubaba kwethu ngespeed kangangoba namanje umbukeli noma umlaleli mengathatha lawo bakwethu ababethi niyakhonkotha zinje. Uzoze lapho kukhona ingoma ezithanda ukuhluka isound yakhona ezase ithathwe kwi-CD ezayisale kade sirecord umgqumeni. Sazogcwalisela la kulaba bakwethu kwase kwakhiwa usheshe. Sathatha ezinye kade seyirecordiwe sazoyifaka sarecord ezimbalwa ezayiqalwa phansi. Hayi bephumeka bakwethu. Hayi futhi lishuthi ichala halingamnake. Siqhubeke sishuthi ayingamnake. Kuze kuzoba 2008. Hayi futhi nakhona ayingamnake ngoba phela lizela qala lona 2009 ke kutheni uqhamuke kwalo umsebenzi. Nganje kwaba into kanjalo ithuba lalivulekile kutheni kufanele umuntu enze ngento angazi ke kodwa mhlambe kutheni yini yenza ukuthi egcine kube ngathi sekunemfihlo ekutheni umsebenzi wakhe noma ingoba mhlambe wayekholelwe kutheni ushuno omusha ngeke ekwazi ukuqala noma angisazi ngempela izathu kodwa nje kwaba into kanjalo. Lokhu gadla libuyise ngapha. Yathi le yakweni. Hayi leyo yathatha isinqumo yathi ngeke izimphendule yathola isifundo ngokuthi umuntu ngesikhathi nawe ukhombisa kumgadla uyamkhulisa. Yathi izomyeka nje kanje mawukuthi uyaphumelela uzophumelela endlela aphumelela ngayo kodwa yena ngeke ikwazi ukulokho iqophisana naye. Kazi kufana nengane yakhe. Hayi wathatha leso sinqumo ekuthena ngeke esho lutho kuyena. Yaqhubeka iminyaka qhumeni Nendidane ababambeke emculweni yakhula endimeni sibona ogezwa abafana abancane udame introducer naba uyaninika ithuba ukuthi nani nicule la lalikhona impela ithuba ngicanga ukuthi yikho namanje endimeni kunje yingoba ichala kabadedela sababona Sonakali oJive ongiga DSD baningi phela ingoba bonke baphuma ngaphathi njalo lapha inzalo impela yakhona lapha njoba la maqembu noma lo yamuzi kwakuthiwa kusendlunkulu ngoba yilapho le kwakwenzeka khona izinto futhi namanje mesoba nje seqinisweni akekho umasikando sakhomba ukukhiqiza abantu abaseqopheleni njengale yandoda ngoba njengamanje bakhona sebekhomba ukuthi bakhiqiza Mjikjelwa kodwa mesiya futhi ngokomlando kushuthi labantu abakhiqiza Mjikjelwa babazukulu bakamgqumeni ngoba uyise Mjikjelwa oyingane kaMgqumeni yabona nje yikho ngithi phela lokho ngisho nginanaze kutheni kwi-industry ngokwami ngibona kubusa phela abantu abalapha esandleni sikaMgqumeni endlunkulu ahamba fethu yashipho emhlabeni qala ukugula nje unalo vele wena ngizocela ungangeni kakhulu eguleni ngoba isuke ivusa amanxeba ngoba wagula kanti futhi ukugula kwakhe yabona kwakuthi mesekusukile kwakuba nequtshanyana ekutheni njengamanje sekuyaxaka kubuye futhi ukuthi ukudamba kodwa nje khona kwaba buhlungu nokudlula kwakhe emhlabeni nokudlula futhi kwaba buhlungu ngoba akumukeleki namanje yabona mengingaphazami ngithi Ibhova lina mingakuvela iminyaka ladlula 2009 ngicathi lizolanda 13 years kodwa ngendlela okusakhulumeka ngayo ngathi umuntu odlule mhlambe last year manje yabona ekutheni ukudlula kwale emhlabeni kuyinto engamukeleki kubantu abaningi akukholakali nje kuningi kangoba kuze kwavela nabanye abafuna ukuzenza lona uyabona ekutheni kwadlula umuntu kahle okwakungafanele makuthi ngempela ukufa kwakudalwe uNkulunkulu noma mhlambe kusuke kuNkulunkulu osuke evumile ekutheni umuntu afe anginamandla kumgxeka kodwa ngiyengibona ngathi wenza iphutha lapha ngoba mina namanje vela ayangikholwa ekutheni alikho ngempela Ibhova ngiyengibona ngathi lisazoqhamuka naqgilaza ngekhumbe bomvu kwakusuka amaphepha ke phela ikhumbe bovu iyona impela exhaphazelisa izizwe emadodeni ngoba kokuthi mekukhona okuzayo kuzwakalela phezulu ezipikeni zekhumbe bovu lapho hayi na kanjani umuntu useyazi ekutheni hayi ikakhulukazi methiwa nje sekungasekuvana nokonyaka sekuza umgqumeni yikho umgqumeni ama-album kaMgqumeni qobo lakhe agcina sekunomkhubo ukuthi kushayeka igold ngelanga kuthi iphuma ibidayisa igold okuyinto engajwayeleki kodwa yagcina siyenzeka leyo iqiniso ukuthi
uqhamuka nekhumba ebomvu ngoba balivala emsakazweni ngase decide ukuthi izoyiphushela lona nekhumba ebomvu ngani vele kwakunakho lokho ekutheni kubuye kuvala emsakazweni kuvulwe so ke le ndoda yayinakho vele ekutheni abalandeli bayazi ukuthi izokhipha umsakazo kwakuthi noma kuthiwa namanje oneqiniso uzoyikhumbula lento kwakuthi noma kuthiwa uyayidlala ingoma zayiBhova ungafuna ukudlala lezi engathi zinamandla kakhulu ofuna ukuthatha lezi engathi ziyathamba bese kuzothi lo elibanga naye kudedwele lempela engathi yona impela enamandla ikho ke le nto yagcina ukuthi sekuthatheka isinqumo sokuthi hayi ikhona indlela ukuthi kusondelwe kubantu mawukuthi i-album isiphelile sekuyazi ukuthi izophuma ngosuku lokuthi khanjwa ama-hostel akhanjwa ama-rank kumenyezelwa e-Big and Like 10 years album ngosuku lokuthi futhi ngempela kwakumsebenzela lokho hayi yagqilaza kakhulu yagqilaza kakhulu liyadlula iBhova emhlabeni uthini kuqhamuka kocabasha hey yaqhamuka le ndoda ngendlela yayo nayo yize nginalwazi ekutheni le nto mhlambe yayinesikhathi esingakanani ikhona noma isunguliwe uma kuthi yayisunguliwe ngoba mina lengaqala khona ukuyinaka kwaku 2012 uqala lapho nje January 2012 hayi yakhulunywa lento ekutheni cha ukhona umgqumeni kwaze kwazofika ke uFebruary lapho ke liyakhomba usibiza khona ke manje ekutheni iyamfuna ubani nobani yasibiza impela ngomningi ekutheni waya la ngangikhona ngabanye abathi iBhova leli hayi cha mina ngishongo ngoba nanokuya khona ngizothini ngangasithola ithuba noma lokubona isithombe before isithombe ngaze ngasibona sengisendleleni kwathi ngoba ngangisuke ekhaya ekseni kakhulu ngisuke ekhaya ngisukela ngeGoli kwathi mengisethugela ferry yabona ama-poster lawa enziwa yiphephe ilanga akufakwe emgwaqweni ngabona kunesithombe lapha emgwaqweni ngisazi noma kwakuyilanga noma kwakuyisolezo kodwa kuphakathi kwalawo maphephe esizulu ayi ngisibone ke lesithombe esibhaliwe ekutheni uvukile kwabafile iBhova ayi kodwa mengibuka isithombe ayi ngaphelelwa umfutho kangoba mfethu kwakuthi angijike ngoba ngavele ngabona ekutheni hayi akuyena ke phela lo ayikho le kwakuthi ke khona nami engangihamba nabo abasekhaya bona nabo bejahe ekutheni hayi asambe siyoyizwela ngiyakodwa phambili sengidunyazwe lesa sithombe mina ngisibone lapha sorry angithi ile enibize eceleni hayi le yaseyibiza enquthu lapha ekhipha izandla kanje lapha mina ngaya ngalelo langa lelo heke ukuthi kodwa kwathiwe asifike early before ezovela kubantu kwakuzoqala ngathi kuzoba nohlelo lokuthi kubonakale eceleni kwakuyilo lelo la manje ayinya lapha na ke vele mina sengiyiphansi kodwa ke ukuthi hayi sesiyahamba ngoba siyahamba nampela mengifika hayi ngiyibona indoda noma sithi siyaxhawulana hayi ngezwe lezandla ezinkulu kangaka noma ke musuthi ke uyakhuluma naye kukhona ixoxayo ukuphendula lokho nalokho okunye mhlambe lokho ngathi kufuna ukuba deep hayi vele ikhala ukuthi hayi usakhandlekile umqondo uphazamisekile ubehleli kabuhlungu la ehleli khona ukibheka phansi ukibheka phansi ayibheka phansi nje indoda lokho ayiphotha izandla kodwa manje ayikwabona ithina hayi yebo ke phela abantu babehlukene phakathi baningi futhi ababethi uyena baningi kodwa nje kwakhona okunganginelisi mina abuyele ekhaya phela nje hayi nginakho lokho ekuthena hayi noma kuthiwa kube ekhandlekile umfowethu ehleli nazo izilwane ke lezo ayithu behleli nazo kodwa ngikholwa ukuthi izilwane sezingazi zikhulise namathambo umuntu ekutheni ke lesandla njengoba singaka nje izilwane sezizosenza manje ekutheni ebekhala ukuthi adade engadli lapha edla udaka nobisi khabathi ayakhanda ukuthi kuleta ade iPatricia lo muntu lo hayi yona ibuke ngathi kwakuyinto vele enesikhathi yenziwa kuyona nje into kwavuka nje sithi ngiyedwa ngithi hayi khona ayo akubonisa ekutheni khona icrew yayikhona noma kwakuvele yena phambili kodwa mhlambe babe khona babe ngemva kwayo le yanto hayi mfethu naqhubeka emculeni sakubona uqhamuka ama AK47
ninojayi khona istepho susijambile so saziwayo oh so saziwayo sorry sekhohliwe nangena kosaziwayo wena ujayiva uDSD nonke lapha nebambile yeah osaziwayo baqhamuka oh sorry wena amagcoma naqhubekanga la aqhubeka amagcoma aqhubeka amagcoma ngenhlambe kwabe iminyaka emibili u2010 2011 kwathi meqala kuzithi 2012 kwanokungaboni ngasolinye hayi kwakuthi ke manje yini ngiyaboni yalo vele kuyenzeka phela abantu kuphambana nje imbono kodwa ke kushuthi kwabe nokungaboni ngasolinye ikakhulukazi okwakubheke ngakukhangelana ekutheni igenge ngendlela eyabeka ngayo yona kwabe ngathi sekunane ingcindezi emndenini ekutheni kuza kanjani ekutheni iqembu lilidwe umuntu wangaphandle kwaba nje nezinkulumo kanjalo kwagcina ukuthi ke manje ayi kukhomba ukuthi 2012 akusasebenzeki akusaqhubekeki manje ekutheni kwenziwa amagcokama yaba nje futhi imhlangano eminingi ngoba phela ngaleso sikhathi sasingaphansi kwecompany ingane zoma siya office kuyoba nje imhlangano abaphathi njengoShobeni Khuzwayo oMafikelo Magubane oThulani Ngcobo kukhulunye kodwa ke kushuthi kwahlula ukukhuluma kwagcina ukuthi ke indlela impela conviction ziyahlukana ilapho ke kwathi mekuhlukana khona indlela ayi kwakhomba manje ekutheni umuntu nomuntu ekhethe ekutheni uthatha iphi indlela ngoba kwakufanele kukhethwe futhi khona lapha sise meetingini hayi kwakuthi ke nina nikhetha osaziwayo laba khetha abafana bamgqumeni nosaziwayo babengenalo igama leso sikhathi kwakuthi ukhetha ukhangelana khethwa nje ekutheni ekuzokwenziwa ini lapho obani abasala belidwe iskevane kwakuthi ke mina ngiyimi hayi ukhangelana uyona ndoda esenginesikhathi ngisebenza naye kwangelule ekutheni ngiye kubantu abasha ngiye kumuntu esengazi ekutheni sidonsa kanjani naye hayi ngakhetha mina ekutheni ngibe ngakukhangelani hayi nampela ke sahlangana ke kwafanele ekutheni silakhe ke manje igama ngoba kwavinana ekutheni sokwakha igama elizosihlanganisa sonke kungasho ukutheni ukhangelani kwaphuma igama losaziwayo ke kwashawa ingoma niphumela kanjani lapha osaziwayo to ama-AK ama-AK siwenze sisendawonye kushuthi ama-AK kwathi mesiwenza kwathiwa iqembu elincane elizobe likhombisa ukukhula kosaziwayo ekutheni osaziwayo bayakhula nabo sebekhiqiza amanye amaqembu ngaphansi kwawo kwakhandwa ama-AK ke eziqembu lakhona la ekhaya ngoba muzokhumbula kahle nakhona ekuqaleni kwakhona ama-AK kwakushutha abafana nje abancane esasivele sisebenza nabo okukhomba kwakuyiqembu nje ekutheni libe khona kodwa kungekho lutho okubhekwe kulona kangako kwahamba ke ngithi ama-AK sawarekhoda 2013 aphinda futhi 2014 kwathi 2015 kwakhomba futhi ke manje ekutheni sekunokungaboni futhi ngasolinye senokungaboni ngasolinye ke manje ukungaboni ngasolinye sekukuphi ke manje yimi ukhangelani ujive imali apha lentene ipangeso okay ke mesingaboni ngasolinye nini selapha nisolo ugqoka ukuthi laleli imali nalithi iphi imali kungasho ukuthi luphi yathi ukuthi luphi iphi manje mekufika leso sigaba leso no ayi ngayisola kwamina ke kulento ekuthena akufanele phela njalo kulokhu kuba nomlando okuxabana eqale kwindidane eza kumagcokama yabo isiyosaziwayo hayi ukuthi ngizenza muhle kodwa kwathi mekufika leso simo leso nanokuthi ke ukhangelane ngathini ngizothi mhlambe kusuka vele sikumgqumeni kunaleya lifestyle eyayicishe ithi ayifani yami nekakhangelane nanokuthi emakhaya sondelene kakhulu nokhangelane ize kwasenkandla kodwa sisondelene sihlukaniswe uthukela kangangoba imizi yazo ukhangelane nami ngiyayazi
ekusheleni intombi wawuthola usesishela nandawonye manje kuthe mase kufika leso simo ayi kwangihlula impela ekutheni kufanele impela manje ngicosha amatshe ke ngijikjela ukhangelana okay inhliziyo ngaleso sikhathi vele ke inhliziyo yayiphakelwa ikhona leyo nto ukuthela kodwa ngazama ukuyimanage ekutheni hayi ngoba mina into engakhetha ukuyenza ngakhetha mina ekutheni ngihlehle ekutheni angisahambi imicimbi iqembu liyaqashwa kuyahanjwa kuyophefonywa ngasala emuva ekutheni hayi angisahambi yini uthathe isinqumo hayi kahle kahle ngangithi ngiyayeka nje emculweni inhloso yami ngokuthi ngiyaye ngoba kahle kahle khona enye into okufanele ngiyiveze mina emculweni mhlambe nanokuthi kuze kuthatha isikhathi esingaka ukuthi ngikhiphe yami i-album mina okwami ukungena emculweni kuhlukile mina emculweni ngangena ekutheni vele kufanele ngisebenze nomgqumeni umuntu engangimbona ekutheni wenza kahle mina akazi kuba bikho mina emqondo nami ekutheni ngelanga kuyoba khona iqembu ekuthiwa uSonakali kuthiwa nangu uSonakali uyimela akazi ukungifica mina kwakunje kufanele ngisebenze nomgqumeni ngoba kwakuthi noma kuthiwa nje sekuyaxoxa ngithi iyiphi leyo ngoma okufanele kuthiwa sengizenzela yona sengiyimi ngoba phela ingoma nayiphelele la kumgqumeni so nje leyo nto yayingangibusa emqondweni mina kuthini kufanele ngelanga kube khona iqembu okuthiwa nje lami okay ngithe makwenzeka leyo nto kuthena sisabona ngasolwenye noqobo ngakhetha ukuhlala phansi ekutheni hayi ngiyayeka okay ke beqhubeka besebenzise ngaba ngesikhathi eside mhlambe kwaba inyanga noma inyanga ezimbili angikholwa ukuthi kukwadlwe inyanga ezimbili hayi ukuthi esuka lapho no Jive ekhombe naye ekutheni hayi uhlala phansi naye ke wabeka ke izathu zakhe ke naye ekutheni uhlala kanjani ke phansi ngidale naye angazi kufanele ikhulume lokuyaphila ke noqobo futhi liyaphila hayi naye kwakhomba ekutheni usehleli phansi bese ehleli phansi manje kwakhomba ekutheni ke okay kushuthi sobabili manje asisekho kosaziwayo kodwa yena wayengakuvezi kugqama ekutheni akasekho kushuthi nje ngilokho ngene hayi kodwa kuze kuhambe kucaca ekutheni hayi manje asisekho kosaziwayo kanti ngenhlanhla noma ngebhadi ke futhi kwakukhona labo imthonseyana abalandeli ababe beshushuzela impela ekutheni eyaqhubeni ama-AK laba bathi sokuseka bona laba vele beshele magida ngomeni mhlawumbe akho bethi celela akhe sokuseka bengakazi bekuzwe nanokuthi nje uma uqala nje ulida ukhipha iphi voice kube khona ke labo ukuthi labo bantu abanye babo noma iningi labo kwakubantu vele kade sinabo futhi kosaziwayo kuyishabashe ngempela bephansi phezulu kwakuyilaba abalandele ngathi baqavile hayi bekhombe na ukubasa ke lo mlilo impela ekutheni hayi akusetshenzwe hayi ke nampela siwasebenza ama-AK ngoba lukhona phela uthando lomculo hayi siqhubeke aqhubeka njalo ama-AK agcina akhomba futhi ukukhula ukunalokho mase imele nje qikelele ekutheni awasekho ngaphansi komuzi mhlawumbe osaziwayo ilapho futhi akhomba khona ukukhula kangoba nawe azagcina sezala uJive zimnike Jive zimnike azizala uSonakali phuma uSonakali wayimela ke manje angithi noma uqala ukukhipha uSonakali usengaphathi kwama-AK ya ngimkhiphe sisonke ya ngimkhiphe sisonke lapho kwaphunya kukuhle cha lapho ke akukho kumne ukube ngikwazi ngoba naye uSonakali ukuthi ezebe khona kahle mina lemculweni khona abantu abaningi engisifakile isandla kubona ngokubasiza mhlambe ngokwase studio not financial ngoba ngenqamba amanga hayi abafethu kodwa nje khona abaningi engibasizile ngokwezinto e-studio hayi ngaba mention lapha angithi uJive ubo DSD nabafana bamgqumeni ucontributile ku nobani abanye esingabazi kahle mfethu ngoba ukucontribute kushuthi kushiyana ama level umuntu engangizwa kabi mhlambe kutheni ngizothi usibanibani ngoba ngenza ukuthi kushuthi i-artist lami khona lokho ukuveza into mhlambe noma senise studio kuthena leya ngoma ke kube kanje uveze lo mbono mhlambe lo mbono usuyathathwa nampela usebenze ube muhle mina abantu engazi ukuthi ngifakile imbono yami kibo ikakhulukazi yabona ngesikhathi khona into eke yaqubuka la kumaskandi kwakhona i-east ne-west thina sasi-east kwakunomkhuba ukuthi mawukuthi kurecord i-artist class e-east kufanele sihambe ngomningi siye studio siyolilekelela yabona
khona lengifake khona umbono wami kumjikjelwa, khona lengifake khona umbono wami kubafana bamgqumeni, kube khona lengifake khona umbono wami ku-jive, kanjalo kube khona iqembu elihlanganisa abantu abaningi okuthiwa undaba zekwayo. Bese ke kuzoba khona ke ama-artist ke lawa engizothi ke impela from scratch imina engibe neqhaza mhlambe ekutheni ngiwalekelele studio, amanye ayaziwa amanye futhi akaveleli kahle. Lapho ngingabala khona umfana wasolundu Mashelela, omunye wabo naye, kuzoba khona omunye ekuthiwa uMandlakazi wangakithi eMabomvini, kube khona umlabalaba naye futhi siyasebenza naye, kube khona abanye ke njengoba ngisho abanye abakadumi ke abakaveleli kangako, kodwa nje kushuthi ke kuthe mekufika leso sigaba ekutheni baya ngokwanda abantu engibasizayo, basizwa usonakali ongavele ekutheni yena usonakali kumuphi umsebenzi, usonakali wama-AK. Kwase kuba nesicelo esilokhu siya ngokukhula kubantu ekutheni lapha kuma-AK bengivela kakhulukazi ngokwenza ama-bass vocals ney'bongo. Saya lapha kwaba nesicelo ke manje kuthena abantu lokhu bethi siyacela ekutheni kube khona umsebenzi lapho luzovela khona, sike siwuthole nje ekutheni ngoba siyezwe ngathi khona nawe ongakwenza. Athi phuma sokuseka. Babe ngasho ukuthi angiphumi. Babethi angiwenza umsebenzi. Okay ke kushuthi ke iye ngokukhuphuka lento yokuthi uyafunakala lo msebenzi. Sigcine sesiyibone le nto naye uJive ekutheni hayi cha ake wenzeke lo msebenzi njengoba abantu bekhomba ukuthi bayafisa, ngoba nangakuyena bebengathule phela uJive ekutheni hayi bo le ndoda le hey khona into esiyifunayo. Hayi nampela ke saqala kwenzeke i-EP ngo-2019 eyinengoma eziwu-3. Hayi mesiyenza leyo EP hayi khomba impela ekutheni ngoba cha izikwazi nokudlala impela kuma-SABC radio stations. Hayi kube mnandi ize ngokwama-sales ingahamba ngoba igenge yakithi ayikajwayele ukudownload, ifuna ama-CD, kanti manje i-EP kunzimanyana ukuthi uyenzele i-CD. Okay ke gcine kuqhubeka okay 2020 kuphazamiseke kufika lezi zinto zo-COVID ukuthi akusebenzeki ke. Sibuye ke 2021 senze i-full album. Siyenza njalo naye ukhona eduze uJive ukufakazela lapha ekutheni hayi ukuthi ile yakulonyaka ke engiyenze engekho eduze nakhona hayi ngoba kunengxabano kushuthi ukukhula nje nokwanda komsebenzi ngoba naye kuqondana ekutheni vele naye ubhizi kakhulu, khona imicimbi akayihambayo yelinye iqembu lezepolitiki impela akabambeki bekuphela u2 weeks engahambanga kusuke ukukhulu. Mayina ke kwakuthi kanti futhi nakho nama-AK nawo futhi kufanele ephume kuwo lo nyaka kwakhomba ukuthi kufuna kule zinto ilandelana eduze. Hayi ke sagcina sisebenza ngoba nakona ama-AK futhi angikwazanga nami ukufika kuona kule yebongo mfethu. Yenza kanjani langa? Hayi libalela libalela esibuye kule yebongo mfethu. Yeah mfethu. Ayi awuyalo. Hey lami ngiqala ukuzwa kuma-AK ithe lo muntu mfethu ingoma mhlawumbe ama-track awu-2 ngebongo. Iy'bongo zakho lezo ey'thole ey'nsizweni noma zenza kanjani izibongo ey'nkalo? Seyizigameko. Iy'bongo zami mfethu zingey'gameko. Mina bengingakafiki kuleli zinga lokuthi osekufike kulo abaculi abakhulu abadumile ekutheni ngithi hayi aningipheni iy'bongo noma aningibhalele niy'bongo. Iy'bongo zami mhlambe ngokwe-percentage ngathi u-97% kuyi-original. Sekungaba khona-ke lokho ngingathekisa kukunandisa noma kubugagu okusuke sekukhona, kodwa nje yonke into yami nesikhathi esiningi isuke injengoba injalo. Mfethu sesikusonakala manje uphumile umsebenzi. Utholakala zonke iy'ndawo. Umsebenzi ukhona zonke iy'ndawo. Ukhona eDakota okuyena shop engathi sisebenzisana nayo kangcono. Ube khona
kubantu ke ngokuhlukahlukana khona abantu esisebenzisana nabo kuyibona abasiphathela ama-CD cishe indawo eziningi ikhavekile eGauteng kuzoba se-KZN hayi kakhulu ngokuhlukahlukana kwazo indawo sikwazile ekutheni sibe nenhlanhla ekutheni sithola abantu abasiphushelayo la kuma-CD ngoba nakhona la eThekwini njengoba ngila eThekwini abasebaphelele kwafanele ekutheni senze indlela thizeni ukuthi transportwe esuke eGoli asekhona ke futhi njengamanje shothi yenzeka lento mfethu akwazi ukucela abasidingeke phela uqulu into engekho azoduve etolo mayiphela ungayeki mfethu hayi khona futhi ke uyabona kule album le ngiyezwa nabantu hayi bayancoma angiyakutshela mina bayancoma ekutheni uhambe la ngangithintela ngithi Ibhova mfethu kancane nje la ngoma abantu bayancoma mfethu khombe ekutheni ke umsebenzi uyakhula ngoba kahle kahle nami ngiyangithandazela leyo nto ekutheni into engiyenze kulonyaka ingafani engiyenze ngonyaka odlule futhi ingalingani nengizoyenza ngonyaka ozayo fanele izitephisi ziyakhuphuka ekutheni kuyiwe phezulu yebo ke iminyaka ayifani futhi ngeke ugarante lokho ngoba ngisho abaculi abakhulu kangakanani namanje bongathi ulanda umlaleli ekutheni yiphi ingoma wayizwa kahle kusibanibani hlezi kukhona leyo ngoma ngempela ekutheni ayikhaveki kube khona futhi omunye unyaka uthola ukuthi hayi usibanibani hayi ushayile kodwa kulonyaka uthe ukuthi yebo ke nami kuyongehlela ngoba ngumuntu nami angenzi ngawo umlingo kodwa nje engisuke ngikwenza mina ngiyengizama ekutheni ingoma engiyibhalayo kube ingoma ezokhuluma nabantu yebo ke imizwa abantu ayifani kodwa ngiyengizama ukuyithinta yonke iminxa yabantu ekutheni mekufika isigabeni sokuthi nomuntu eyithola indawo ingoma ezobe ikhuluma ngendawo yakhe ingoma engakakwazi ukuyenza kodwa mhlawumbe ngisazofunda yabo lezi ngoma zemjolo hayi zisangihlula ke zona ngoba angakabi nawo umuzwa kahle wokujola kushuthi kusafanele ngifundise ukujola khona ngizokwazi ukuzenza bengiphuleke nami inhliziyo ngikwazi ke nami ukucula ukuthi hawa ngiphula inhliziyo yawe ex yami hawe kanjani lisangihlula ke sengapha eThekwini sokutholela intombi zabreakana ke inhliziyo zangapha khona uzophuma ihit ngempela ya ngani manje ngizobe sicula into engiyaziyo yazwakala mfethu thina nje siyi-Perfect TV sibonga isikhathi sakho ukuthi ufike sixoxele wonke ngomlando weBhova until kuze kufike manje bese ungahlushwa yithi ubuhlusha babukeli kunjalo mfethu kunjalo futhi lokho ngiyakuqonda and siyathemba ukuthi nasetolo obusho ukuthi umsebenzi wasonakala ukhona ngoba ngisho ukuthi mina bese nguzwile sekukhona nje ngiphume nayo iqhubu nomunye ophuma nento ayifani indlela yakhe ngoba futhi ikhona i-album nala kuma-download ikhona kuma-download sonke nje isitolo esilapha efonini umuntu njengoba umuntu uphethe ifoni enomculo njengoba iphethe hayi siyifaka kakhulu kuma-download ngoba siyabona utshela ngakhona ayikhona phela kuma-download i-app engeke ngiyibone lula kakhulu lapha kuma-download muzothola Spotify lapho-ke mpela hayi kwenzeka kalula kakhulu yonke into mbukeli uzwile AK47 Zondi uthi khona album yakhe kuma-downloads asimsupporteni sifuna ukumbona ngelinye ilanga ehamba ngofortune ehamba ngani ekakhumuzwa kubo enza yonke into ngomculo asithi lokho akwenzile kodwa sifuna ukwenza lokho ngomculo asibasupporteni asambe kuma-downloads ku Spotify sibasupporte uma ufuna i-CD futhi ikhona iyatholakala nakuye nenamba uzoyishiya yakhe lapho ufuna i-CD uzoxhumana naye sicela ushiye imininingwane ngakho lapho tholakala khona mfethu uSonakali uyatholakala ake ngiqale ngenamba le number iyasebenza kuma calls isebenze na WhatsApp sorry usela akuseyakho eyami awunankinga kodwa uthe uyabafuna ufuna ukubreakeka akabe ngiphule nje inhliziyo useyicelele kodwa ngingajabula kakhulu uma singaxoxa ngomsebenzi kule number yashithi ikhuluma ngingajabula kakhulu ngomsebenzi ngoba ngiyafisa lo msebenzi ekutheni ukhule njengoba ababukeli bebaningi kangaka nje khona mhlambe obukayo ozofisa na ekutheni yazi mhlambe ukuphela ka-October ngifisa ukumula isingane yami noma hayi ngifuna ukushada ngoDisemba uSonakali into enjalo uyatholakala thina ke lasifike sisina ingoma ke ikakhulukazi umuntu nje ufuna ingoma aze ekutheni hayi uSonakali uyatholakala nakwabanye nje abahleli bemicimbi kohlukahlukana izivuliwe izandla inamba ithi 082 434 6243 082 434 6243 iya WhatsApp iya foneleka kodwa ke engathi kungaba ikhathi phela
umuntu engaqhamuki ngo-level ethi hey ulele inkunzi yami hayi muhle umsebenzi cha akubi ikhathi nje lezo eyivulekile ekutheni kuyakhulumeka ngefoni kungagcini sesiphazamisana ebusuku ekutheni mhlawumbe umuntu ngoba yena usemsebenzini bese ekhumbula ekutheni hayi ake ngifone nama-minute yabona-ke ake ngiqedela ama-minute kule nkabi okay ngiphinde futhi ngitholakale-ke ku-Facebook khona i-page laphana Sonakali SA Sonakali SA bengalifollowa nje lelo page ilapho ngempela lexoxeka futhi khona izinto eziningi ezimayelana nawo umsebenzi nama-update nje ekutheni kwenzakalani kutholakala khona lapho bese kuzoba uTikTok ngikhona ku-TikTok Sonakali_artist Sonakali_artist kube u-Instagram futhi ngikhona ku-Instagram phela iphathula yesentweni lapha ku-Instagram Sonakali_Zondi 4 u404 04 Sonakali_Zondi 04 ngiyathemba ayibona la izathu escreenini ibhalwe kahle ilapho lengitholakala khona-ke ku-Instagram ngicabanga ukuthi hayi ilawo ma-platform engikuwona wona futhi azomphusha uSonakali kunjani ukuqasheka mfethu akakabikho kangako njengamanje kusemthonsenyana ngifuna mina ngena lo muntu oqhamuka ngikutheni ngizothi hayi ungibona impela engibhizi kabi ngosuku ngishaya imicimbi ewu4 cha okwamanje akakabikho kusaqabukela nje qhamukile ingoma isidudla mfethu le ingoma iyayikhulumela ngiyathemba ukuthi nakubahleli komeya amakhansela WhatsApp abenza izinto owenza umcimbi ekhaya uzofika nasendlebeni zakhe eqasha yabona nje ngiyakhuthaza futhi abantu ekutheni beyithole leyo umuntu akayithande lenze nangayo ama-video lapha ku-TikTok ngoba uTikTok wona phela ukukhombisa ukuphakamisa yonke into igcinise ezingeni ngoba khona mina bengenzile ingoma ekutheni nami ngiyenza ngendlela engenza kodwa ngendlela engibone ifika ngayo kubantu ifuna nami ukungithusa ekutheni bengingayona lento kade ngiyilindela lokho-ke kungithokozisa kakhulu futhi-ke kunginika nami i-project ekutheni kusho ukuthi kufanele umuntu esebenze kanzima impela hayi kodwa mina ngiyakuthembisa uma usufike la kwi-Perfect TV mfethu iy'ndlela zakho zizovuleka abahleli bemicimbi nabo bazoyivula futhi bazoyivule sibonge isikhathi sakho Zondi ngiphinde futhi ngibambe ithambo sohamba mfethu sibonge isikhathi sakho nayo yonke nje umlando wakho ade usindalela wona ngibonga kakhulu mfethu ngibonga nababukeli be-Perfect TV izandla zohlezi ivuliwe ngoba angikholwa ukuthi sekugcina komhlaba namhlanje kusangaqhamuka futhi okunye kuzofina ukutheni sikhulume ngako ngiyohlezi ngikhona hayi bafethu ngizwile ngiyathemba ngizoyithokozela interview yethu nayo Zondi Sonakali thina siyi-Perfect TV yena umfana oShepherd siwamanxele ngihamba naye uBhova sithi nje until we meet next time ungakhohlwa ukusubscribe ulike comment mase share le video lena khona nathi sikhulu sibe channel sithi nje away